Siyabulela sithi namhlanje sithi your culture, my culture, we are one nation. Sicela nje into enye into zakuthi. First of all igama lami ndingu-Olwethu, ndinto kaMajozi. NdinguRhadebe umthimkhulu uNdlebe into zombini uMasabato umavuza vulela njengelithi lemvula. Sizonicela abantu base-Alexander ne yokuba nisivotele sityunjiwe phaa kuma-SATMA Awards. Ilula laa nto leyo njengoba esetshilo xabam. Uya nje efowunini yakho nje apha kuma-message phana ufike uthi SATMA ngamagama amakhulu ne capital letters. Uthi SATMA uyayidibanisa yonke laa nto leyo ihamba no-93 phakathi. SATMA 93 and then wesiyeka kulaa number leyana ke ngofaka yona le uzawuthumela kuyo ithi 49495 R1 nje qha 150 nje kuphela bafowethu. Abe senza iphutha amajozi mfowethu. Kunomuntu osanda kusifuthumezela istage futhi akasifuthumisanga. Usishisise nje ngendlela esezingeni eliphezulu kakhulu bafowethu. Ukuyichaza nje mfowethu kubantu bengaka lapha umsebenzi omhle kangaka. Into engiyiqaphelile bafowethu abaculi bamaskandi siyabazi. Asijwayele ukubona abantu abaclean njengalo becula kahle. Khona abantu ababhilita ngokugqoka kahle kodwa nje avela afika acula into engekho. Agqoke kahle umuntu abe libhimbi lensizwe igqoka kahle iligagu uyayibona idlile induku umthakathi wendaba. Futhi akawuthi qaphu qaphu. Sanibonani. Ninjani? Bafowethu lo bingelelayo usamukela ungwagumede phansi emzimkhulu. Bafowethu siyabonga kakhulu. Ngicela nje ukuqhakambisa kakhulu la into esiyenzelwa Alex FM thina amaciko asemancane kakhulu. Ubhuti OJR kanye nobhuti uVesi nethimba lakhe lonke lo sisinomalizi. Umsebenzi omuhle abasenzela wona bafowethu usidlalela umculo wethu ngoba ugcina ungafinyeleli lapha angifuna ukubiza amagama. Ngicela ukuthi ke nibavotele bafowethu. Ngiyacabanga ukuthi nako nyaka odlule babengenile asifuni baphinde babuye belambatha futhi nikhona. Niyathembisa ngithi nizovota. Ngiphinde nginenzele yona lento futhi. Niyithandile. Diyasolami. Hey mina.